Ngangibamba nebhola. Nkosi yami. Ngenza konke bazalwane. Ngangibhema nobhola. Ngibonga ukuthi ngifakaza eduze kwakamama uMnisi. Umama uMnisi uyazi ukusindiswa kwami ukuthi ngangenjani bazalwane. Engangikubi kakhulu. Isekhaya lami laseliphela vele bazalwane. Wangisiza uNkulunkulu kwaqala kwasindisa ubaba kuqala. Ngabe sengiyalandela manje. Hhayi, sesisindiswe bazalwane, kuba mnandi ekukholweni. Sahlala ekukholweni, saphila ekukholweni bazalwane. Kumnandi kuphela ukuthi isikhathi kusindiswa mina nganginabantwana abayi-4 kuphela. And babasesebancane. Uma ngifika enkonzweni ngangithanda ukuhlala ekhoneni. Ngitshela ukuthi namhlanje ngiyofakaza, izolo ngifakazile. Eyi, kwafika nje enye into bazalwane, ngangazi nje ukuthi bekwenzekani. Fika enye into ingiphakamisile, ngangithi ngisukuma uma ngingena phambili ngizwa ngathi khona into eguga izinyawo zami. Hhayi, sahlala kwaba mnandi ekusindisweni. Yeyi, wafika uSathane. Eyi, wafika uSathane ekhaya lami. Waba muncu nje kakhulu bazalwane. Hhayi, waba muncu, hhayi, waliwa nje kakhulu. Ekulweni kwethu bazalwane, ngaze ngahamba ngabuyela ekhaya. Cishe mina ubaba wangilanda vele sekasindisiwe. Ukubuya kwami ngize ekhaya. Hhayi, sahlala-ke kwaba mnandi njalo, lokhu kungasimnandi kahle kahle. Hhayi, kwaze kwenzeka ubaba waze wadlula emhlabeni. Esedlulile ubaba, ishi, waphela amandla bazalwane. Ngiyezwa ukuthi ishi, amandla ehlile. Waphela ufakazi. Waphela konke bazalwane. Ngakho ngangihleli ekukholweni, ngangibuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi, uphinde ungisize ungivuse. Kwakunaloko nje enhliziyweni yami. Ngokuthi uNkulunkulu wangisiza kusuka leso sikhathi. Ngithina namhlanje ngisamile. Ngisamnxusa uNkulunkulu ukuthi akayisize impilo yami. Angibuyisele lokho akukholwa ngakuzwa. Mhlazana ngihlala usindile. Ngiyabonga uNkulunkulu ngakho bazalwane. Ngakho kule ndawo ngizosho lokho okufishane enginako ngoba bathi izindawo abangavamisanga ukuzoma. Abangavamisanga vele uma ngaphambili bazalwane. Angithi namhlanje ake ngizisho labo abazalwane abangangazi ukuthi hayi ugogo Vilakazi. Osindisiwe. Nkosi yami. Nosamthanda uNkulunkulu. Jesus. Nkosi yomsindisi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mina ngiyangayi ukuthi angivamanga, ngiyazi umuntu ozayo. Nkosi yami. Hayi ukuthi angivamanga, ngiyavama vele ukuthi ngize ngizofakaza. Namanje-ke ngizile, ngizile ngizofakaza. Ngizobonga nje uNkulunkulu ngoba ngenzele kona. uNkulunkulu kukhulu angenzele kona. Nkosi yami. Kukhulu kakhulu. Mina-ke efemelini yami, ekhaya lami, yimi nje ngingedwa engiphumile. Vele bayasho ukuthi ophumile ongasekho nathi. Bayathanda basihlangene bathi ophumile ongasekho nathi. Uzazibona thina siyachubeka naloku sichubeka. Mina bese ngiphakamisa isandla ngithi angichubeki mina. Mina ngimile la ngime khona, nami sengikhethe uJesu njengenkosi nomsindisi. Hey, Nkosi yami. Sengiyakholwa. Even nasekhaya lami nakhona bayasho ukuthi ophumile, ophumile ongasekho kithi, ongasahambi nathi. Ngithi nangu uphumile, akasenzi, akasazenzi izinto zamasiko, akasenzi loka naloka. Nangu ophumile, ningasabi, ningasabi, ningathuki, nangu Nkosi yami. Angisenzi lutho, ngikhetha uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Mina-ke ngingugogo Sikhosana, ngihlala ngase-Overline. Abangangazi. Amen. Ngiyakholwa, ngiyamkhonza uNkulunkulu ngendlela eyisimanga, ngiyamthanda, ngiyabathanda abazalwane. Ngimkhethile uNkulunkulu bazalwane. Nami hayi ukuthi ngivele ngi-right. Bengingasi-right, ngibuye e-ZCC mina. Bengikhonza e-ZCC. Ngikhonza nabantwana bami. Ubaba kami angafuni, ubaba kami vele indaba zokukhonza akazifuni. Akafuni vele ukuthi ufuna siye enkonzweni yakabo yakudala. Abasakhonza, abasenzi next, nethi nje yena ufuna ukuthi hayi musumfundisi ukhona. Nisabani kanti? Ngoba nakushonwa la ngizokubiza musumfundisi wethu. Eze azongcwaba bona nje bafuna lokho. Nkosi yami. Umfundisi nakakhona angcwaba ku-right. Ngoba umuntu makashona wena mngani uya kabakibo, ayikho lento yenu. Manje mina asifana ngisho bazalwane. Manje mina sengambulekile, sengisukile lwembo My God. Amen. La yini ukuthi ze basuka. wakususa lokuyweni wathi hayi umuntu nakashona kayi kabakibo uyobuzwa le phambili. Kunezindlela ziyi-two, ngihlale ngitshela abantwana bami ngithi izindlela ziyi-two, kumele ukhethe ukuthi ukhetha le or ukhetha le. Kulezi ndlela lezi kunesihogo, kunokuphila, kumele ukhethe ukuthi ukhetha ukuphila or ukhetha isihogo na. Athi, hawu, kanti ngithi yebo kunesihogo, kosi kosi ukhetha kusafani ukuthi uyakabakini awuyi kabakini, bakini nabo awubazi labakhona bakuphi, mhlawumbe bayakhala labakhona. Nkosi yami. Awazi osasikhetheni manje. Mina sengikhethile, ngikhethe uJesu njengenkosi nomsindisi. Jesus. Ngiyakholwa bazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu ngendlela eyisimanga, ngiyabathanda abazalwane ngendlela eyisimanga. Ngizimisele ukuthi icilongo malikhala. Oh, Nkosi. Icilongo malikhala labo sikusebenzelayo njengoba sila. Sisebenzela ukuthi icilongo malikhala ngaleso sikhathi leso singasazi. Sikhuphuke bazalwane, singasali, siyosalela ini Nkosi yami? Siyosalela ini masisalela la, sisala la emhlabeni, siyosalela usizi nezinyembezi. Sikhuphuke sekhaya ezulwini, nabo sikuncengayo, siyancenga manje ukuthi Nkosi ake usisize Baba. Lungisa ingqondo, lungisa inhliziyo, ulungise konke, silunge Nkosi yami, sihlale sinjalo. Kholwa kwethu usibambele kona, ukubamba ukukholwa, kuhlale kunjalo ukukholwa, ngoba ukukholwa kulesikhathi sokugcina kuyalahleka bazalwane. Ukukholwa. Kumele uzame ngaso sonke isikhathi ukuthi uNkulunkulu abe la eduze kwakho, uhambe naye, ngoba ungahamba wedwa phelile bazalwane. Osawenze sure ukuthi uNkulunkulu uhamba naye, ungahambi wedwa kulesikhathi sokugcina, kulesikhathi siphile enkathini ezinzima kakhulu, kodwa uNkulunkulu kumele sibambelele, sihlale kuye. Ngihleli-ke mina kuye uNkulunkulu bazalwane, ngizenzile nami izinto, hhayi ukuthi ngivele ngi-right nami, ngavele ngizenza izinto e-ZCC, ngikholwa nabantwana bami. Bengihamba ngiyoklina, bengithanda nokuklina, bengihamba vele nginamanje ngiyakuthanda ukuklina. Ngihamba ngiyoklina ama-toilet ase-ZCC, ngithenge nezinto zokuklina. Ngihambe ngiyoklina, hhayi ukuthi ngiqala la e-church ukuthenga izinto mina. Bengizithenga nase-ZCC. Ngiklina ama-toilet, abantwana bami sikline, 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 bathi kunompoho. Baba kambe usebenzile, kasebenzi ngayo manje sewupension, nami ngipension. Bazalwane, bengizama ngayo yonke indlela ukuthi baba kami nakafika ngithathe izingubo, silayishe izingubo emathekisini, sizifake eplastikini emnyama empohweni. Solala lezi sisiye empohweni. Nakafika sithole singekho sonke nabantwana bami, guga abantwana bami bebasesebancane. Baguge ngithi asambeni kunompoho asambeni. Sambe sonke ubonkosi umntana bengangakuthandi yena e-ZCC, athi mama, mama mara lisonto lakho mama lona li-right mama. Ngithi bonkosi alikho isonto eli-right njengaleli, li-right, li-right mntanami. Sihambe vele guga abantwana bami, siyobuya ekuseni. Nasibuya baba kami, nibuyaphi manje? Sibuya esontweni, sibuyokhonza baba, sibuyokhonza. Mara ngibalekile, ngibagugile abantwana bami, ngabaleka ngeza vele enkonzweni, sizokhonza vele. Ah, kodwa uNkulunkulu ngiyambonga bazalwane. Awu Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu, watshintsha konke, watshintsha konke. Noma abantwana bami bathe sibakhulile bajika, zange basafuna ukukhonza, kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi ngimkhethe uJehova njengenkosi nomsindisi, ahlale enhliziyweni yami, nami ngitshintshe kiko konke, ngimkhonze uNkulunkulu. Ngiyabonga ngegama likaJesu. Hallelujah. Oh Jesus. Amen. Amen bazalwane. Amen. Hayi, siyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Banibingelelayo bamvakali. Ngiyambonga naNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngithi ake ngizibongele nami kakhulu nje, ngoba omunye bake bathi washo wathi bathi abazalwane ngisindisiwe, yena lento beyingekho kuye. Nkosi yami. But bazalwane, ngizozikhulumela mina ukumbonga uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ukuthi indlela yonke unguNkulunkulu empilweni yami. Amen bazalwane. Kukho konke akaguquki. Haleluya. Uhlezi njalo enguNkulunkulu. Manje uma Msikhosana sasho, ngiyakhumbula nami kwaba yingokuqala ekhaya. Ukuthi ngamukela uJesu. Amen bazalwane. And ngaleso sinqumo leso kwakuhamba kuze kufike la baze bangafuni nokusiphakela khona, bathi uzawudlala uJesu wakho. So the way bokunzima ngakhona, I remember noma bengingena egeyidini ekhaya, ngangithi ngegama likaJesu, sho ukuthi lapho kuyikhaya kukhonzwa amadlozi kimi, but ngangithi uma ngingena njalo nje ngibuye enkonzweni, nanginyathele egeyidini ngithi ngegama likaJesu. Haleluya. I remember konke lokho ngangilokho ngikwenza, uma ngilokho ngikwenza lokuthi mangingena egeyidini ngithi ngegama likaJesu, the more ngiloko ngithandaza endlini kwakheka le-altare lensindiso. Amen bazalwane. Khumbula ukuthi uNkulunkulu abanye efemelini bese kabasindisa. Amen bazalwane. After ukusindiswa kwami kwasindiswa umshana wentombazana, sayibamba le ndlela, siloko siqhubeka nayo indlela kaJesu. Amen bazalwane. Angisathukwa ngedwa lapha ekhaya, sesithukwa sibabili nomshana. Baloko sibanga indaba yokuthi no nisindiselweni, and kakhulu vele njengoba thina abanye besithi esiparticipate kakhulu ey'ntweni zamadlozi. So ukusindiswa kukamshana, I remember makayobhabhadiswa kwaliwa ngale ndlela yokuthi kwathiwa neni mangadliwa inyoka lapha ekubhabhadisweni, wena lo mntwana uzombuyisa. Ngiyakhumbula nje ukuthi saqhubeka nomshana silokho siyibambile, kuliwe endlini kubangwa indaba yensindiso namasiko. Khumbula ukuthi after lapho uma wami umzalayo wasindiswa. Haleluya. Kuliwa kakhulu nje, kodwa uma umzalayo naye wayibamba wasindiswa ebudaleni bakhe. Haleluya. Ubaba saphila walisho legama wathi, I wonder lento egwinya labantu kangaka la efamily yala ekhaya yini. Emva kwalapho usesi wami, umuntu obengayifuni ngisho nokuyifuna insindiso, bekayi-politician naye njengoba basasupolitiki. Amen bazalwane. Ubelwa kakhulu-ke leyo ngendlela ebekalwa ngayo. Isonto nebekakilo, angazi abanye bayalazi, bathi Tirano. Amen. Sisindisiwe thina sinomshana usesontweni laseTirano. Hey bazalwane, izinto bazisebenzisa lapha angizazi nami, bengiqala nokuzibona. Okunye ngathi ma-anyanisi, okunye yini, awukwazi yini, but bebazisebenzisa, and uma bekazisebenzisa bekathena ngisho ikhala abe mnyama kakhulu. Well, ngemvelo simnyama, but yena beseka-blank avele ubona hayi kunesimo esingahlali kahle. Bazalwane, I remember loyo-ke thina zange simshumayeze, wavela kwasho yena, washo kithi aletha amabhuku akhe. Amen bazalwane. Aletha zonke izinto ebekazigqoka, wathi yena ukhetha uJesu. Amen bazalwane. So ngikhumbula ekhaya sesiwu-4, ubaba saphila, wayibona le nto, diamond le nto igwinya bonke laba bantu laba efemelini. Amen bazalwane. And by that time vele ayikho, akekho nobekasebenza. Amen bazalwane. Kwakunzima ngaleyo ndlela leyo ukuthi sasingabokhalelwa kakhulu. Amen bazalwane. Ngwane thina vele besigqoka ibhruku elilodwa likhathi siqeda ukusindiswa, uli-ayine ugqoke neshethi elilodwa nebhantshi elilodwa, ungabi nendaba. Amen bazalwane. Khumbula uma ngiye eplotini bengingenandaba ukuthi ngiyodlani, bengingenandaba nje yonke into, but bengizithola ngiphakathi Nkosi nedi yami. ukufuna ukuba senkonzweni. Bazalwane, ngizobonga ukuthi insindiso ibe nomehluko ongakanani empilweni yami. Amen bazalwane. Amen. Ngiyakhumbula nalamalanga ngiyokutshela abanye ngithi uma ngingayeka insindiso ngiyacabanga ngifile. Amen bazalwane. Ngoba baningi abantu ebesilokho silwa nendaba yokuthi abanye babo uthandaza ukuthi akuphuma umoya kungoma kwenzeni. Bazalwane, ngiveze nedi ukuthi uma kungathiwa ngishenxa ensindisweni angiyibone enye impilo. Haleluya. Nkosi yami. Kodwa impilo engiyibonayo nale uNkulunkulu engibona ngibusise ngayo ile yala ekusindisweni. So into eyigugu ekuphileni kwami ukusindiswa. Amen bazalwane. Amen. Ngingibaba, kodwa ngibonga nedi lokuthi ngibe ngumntwana kaNkulunkulu. Amen Oh, bazalwane. Jesus. Amen. And ngingaforced ukuba umntwana kaNkulunkulu, but uNkulunkulu azenzele phakathi kwezinto ezikhona. Nami ngibonga amandla esiphambano. Amen bazalwane. Ukuthi ekhaya namanje kuyafakazeka, bayasho ukuthi hayi man, uJesu inkosi. Haleluya. Amen. Noma abanye bamphika, sithandaza lokho ukuthi abasindiswe. Jesu akasi wrong, Jesu right kakhulu. Amen bazalwane. So nami ngibonga lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu Angigcinele kukholwa kukho konke okukhona bazalwane, kuzo zonke izinto ezikhona ngibonga ukukholwa. Amen bazalwane. Last week nje ngithi ngizofakaza, abantwana benkosi bathi ngizokhonza ngezwi. Amen bazalwane. But ngibonga net namhla nami kuba nethuba lokusho ukuthi hayi, Jesu uyinkosi bazalwane phakathi kwenu. Haleluya. Amen. Ngithanda ukuqala la.